Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda ukubingelela uNdlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangaso lesi sikhathi kuba sikwazi ukuphinde sihlangane. Alokho engene njalo ama-report abazalwane besho ukuthi bahambe kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angazi ukuthi ngempela singamfanisa nobani afane naye, akekho. Singamlinganisa nobani alingane naye, akekho. Pho yini simkhonze simhlanganise nezinye izinto? Ngoba ngesikhathi umkhonzo umhlanganisa nezinye izinto, usho ukuthi wena ulingana nalezo zinto. Uyayibona loo nto? Hhayi khona ake siyeke nje, ake simkhonze yena yedwa ngobungcwele. Hhayi singamxubi nezinye izinto. Ungalibeki ithemba lakho komunye umuntu, kuphela kuJehova. Usho njalo Jeremiah 17, uvesi 5 and 6. Qale kusiya umuntu obeka ithemba lakhe kumuntu, nowenza ingalo ibe inyama yakhe. But uvesi 7 no-8, busisiwe umuntu othemba kuJehova, nothemba lakhe linguJehova. Isibusiso esiyisimanga leso. Kodwa uma kunezinto umxuba ngazo uNkulunkulu, omunye umxuba enganakile, uma ingane yakhe igula, yini efika kuqala kuwe? I-Disprin noma umkhuleko, Roma 10 verse 9. Uma uvelelwa yinto, yini efika kuqala? Uma unenkinga, utshela bani kuqala? Tshela umakhelwane, tshela i-advisor yakho. Webazalwane, ake siqapheleni singangena enkingeni yokulinganisa uNkulunkulu wethu nezinye izinto. Hhayi, ngeke kulunge. Singamlinganisa uNkulunkulu nezinye izinto? Cha. Uhamba yedwa nje, uyedwa, akaqhathaniswa nalutho. Hhayi-ke, angibonge kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonge imikhuleko bafowethu ebenisithwele ngayo. Ngiyabonga, uSathane ubelwa, kodwa saphumelela. Sesiyitholile indawo, uJesu Kristu inkosi. Haleluya, ungcwele uJehova Sabaothi, ungcwele. Sesiyitholile indawo. Izolo ngibe nomshikashika ngendlela emangalisayo, kuze kwaba ntambama sesibuya enduneni. Kodwa-ke kwalunga. Yazi i-transfer imali vele ingavumi ukungena. Ungabusazi ukuthi kufanele cha ulwile uSathane, uyezwa? And izolunga le nto uzoyibona. Amandla kaNkulunkulu azobonakala laphaya. Kubonakala ubunzima bokutholakala kwaleya ndawo. Sesihlezi phansi ngi-transfer, silinde imali ayingeni, kuqala, bakithi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kwenzekile, lishona izolo sesiqedile. Njengamanje umkhuleko wami, Nkosi, siphe imali. Ngoba mkhulu umsebenzi okusafanele wenziwe ngaphambi kokuba kuqalwe indlu. I-groundwork nje okusafanele yenziwe inkulu ngendlela emangalisayo. Uma ngi-estimate nje, angiyeke ngiphume emalini. Bazobe bangicabangeka abantu bacabanga ukuthi ngicela imali. Hhayi, mina imali ngitshela uNkulunkulu. Asidluleni bafowethu, ngiyaxolisa. Ngixoleleni. Singene ezweni lenkosi lanamhlanje. Kodwa nje ngibe ngibonga ngoba ngiyazi khona abantu abebesithwele ngomkhuleko, bekhuleka, abanye bebengitshela, bethi siyakhuleka. Abanye bengilethela ama-messages ukuthi ngathi ungaxoxa kahle nomnikazi noma seniye enduneni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ningitshelile ukuthi angingedwa, asisodwa, kodwa sibambisene sonke ekhaya lezwi, sibambisene sonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Hhayi, sesiyitholile, isikhona. Hhayi, seyikhona. Okwethu nje sifuna silungiseke lapha nalaphaya. Sikubeka imali, asiphe uNkulunkulu, sinezezele, kushaya isikhathi esifanele ukuthi kwakhiwe. Singena-ke enkonzweni yethu yosuku. John chapter 17, verse 1 and 2. NgokaJohn chapter 17, verse 1 and 2. Sigxileke emandleni eNkosi uJesu.
ake ngifunde kuvesi 1 novesi 2. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi esifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse 2, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibapho ukuphila okuphakade. Sithandaze. Baba olungileyo, Baba ongcwele, nkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, sibonga konke Nkosi osenzele khona. Siyabonga, siyakudumisa ngendawo esiyitholile yebandla. Siyakubonga ngendlela emangalisayo. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu onjengawe. Dumo lonke lungolwakho, lukufanele ikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Siyabonga Nkosi nomsebenzi oqhubekayo emafakatini nasebhamshela ukwakha indlu yokukhonza. Siyabonga kakhulu Nkosi, simangaliswa indlela okusetshenzwa ngayo emafakatini, ukuthi ungathi ababodwa laba bazalwane, wena uvela uthumela iy'ngilosi zakhe ezulwini zibasize. Nabo makhelwane bayamangala ukuthi le ndlu sihambe ingekho la, seyila ngalaba bantu nje abambalwa. Siyamangala Nkosi, nabo abakhe uqobo bayamangala. Sibonge inkazimulo yakho namandla nobukhosi negunya osinikeze lona, negama lakhe libekwe ngaphezu wonke amagama abizwa kuleli nakwelizayo. Siyabonga sithi uJesu Kristu inkosi. Sibonge-ke Nkosi kakhulu bazalwane abarespondile, baletha abantu izolo nangesonto ntambama. Siyabonga uNkulunkulu wethu basabaletha abanye. Qhubeka Nkosi ubabusise abantwana bakho, ubakhumbuza abantu okufanele babalethe, futhi baxoxe nabo bangaphumi. Siyabonga Nkosi kakhulu, siyakudumisa. Sibonga nje nokuthi indlela ababebancane ngayo abaphumile osukwini lwayizolo. Siyamangala, uyamangalisa. Siyabonga ngoba uNkulunkulu onqobayo. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi. Sinikela kuwena ukuphila kwethu, sisebenzise kulo mzimba wakho Nkosi oyibandla, siyizitho ezihlukeneyo. Sisebenzise njengokwentando yakho nanjengokufisa kwakho. Sonke ekhaya lezwi, sonke entabeni kaNdlovu Jehova kuyabonelelwa. Sisebenzise ngoba uyasazi, uyasiqonda, sizinikele emsebenzini wakho. Siyabonga-ke iba nathi kule nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Ijabule. Ake sidlule lapho. Sengilifundile leli yazwi, siya kwabase Kolose. Kolose chapter 1. Ngizophinde ngiqala uvesi 9, ngigijime ngi-10, ngithi siyangena ku-11 namhlanje. Verse 9 uthi-ke, ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo asiyeke ukunikhulekela nokunxusela, kuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe, ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu. Verse number 11 siqalayo manje, siqhubeka nawo. Niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Lijulile-ke leli, lithinta izinto ey'ningi. Siyamkhona uNkulunkulu uzosisiza alambule sikwazi ukuxoxa ngalo. Uthi uvesi 11, niqiniswe nokuqiniswa konke. Bazalwane, ngaphandle kokuqiniswa ngeke senze lutho. Ngimkhumbula uJesu eGetsemane, lithi izwi lenkosi wakhuleka, izithukuthuku zakhe zabukeka sengathi zingamaconsi egazi. Kwehla ingelosi ezulwini yazomqinisa. Njengamanje-ke thina siqinisana ngemkhuleko. Ababuthakathaka, abanamandla abakhulekela ababuthakathaka. Ngoba le nto iyajikajika, namhlanje mhlawumbe nginamandla, wena ubuthakathaka. Kusasa imina engibuthakathaka, wena unamandla, usuyangikhulekela njalo. Kodwa kumnandi ukukholwa. Kwenza sithandane, uthi uJesu nithandane ukuze izwe lazi ukuthi ubaba ungithumile. Uthando esithandana ngalo lukhonfema
ukuthunywa kwenkosi yethu uJesu Kristu emhlabeni. So-ke sidinga ukuthwalana bangcwele. Yabona uma lingashona ilanga ungakaze uthwale umuntu ngomkhuleko, ake uzihlole, ake uzihlole. Ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka ukuthi nawe njengoba lishona ilanga akwazi uthwalwe umuntu ngomkhuleko. Uma ufuna ukuthwalwa ngomkhuleko every day, iba nabantu abakhulekelayo nawe every day. Yazi uNkulunkulu uyidale ngelinye uthi yenza komunye lokho ofisa kwenziwe kuwena. And into emnandi ngesikhathi ukhulekela umuntu, uNkulunkulu ubusisa wena kuqala engakaphenduli lo mkhuleko walomuntu omkhulekelayo. Sengicaphune kaningi le ndaba kuJob chapter 42 verse 10, lapho uJobe wabuyiselwa yonke into eyayilahlekile ngesikhathi ekukhulekela abangani bakhe. Kunezinto zakhe ezilahlekile, khulekela umakhelwane. Kunezinto zakhe ezilahlekile ufuna zibuye, khulekela ibhosi yakhe emsebenzini ukuthi isindiswe, hhayi ukuthi yeke ukukuhlupha. Ngoba uma izoyeka ukukuhlupha kodwa iqhubeke nokungakholwa, khulekela ukuthi isindiswe yambuleleke. Khulekela omakhelwane bakho abahluphekayo abangathathi intweni, khona nawe bezokukhulekela njengoba nawe uhlupheka ungathathi intweni. Hhayi ngeke, angazi noma niyangizwa yini. Uma uzibona ukuthi uyahlupheka kakhulu, udonsa kanzima, khulekela abanye abahluphekayo, khona uNkulunkulu ezokubusisa. Eyizwa kodwa leyo nto? Bese kuthi wena onotho, yipha abangenalo, khona uNkulunkulu ezoqhubeka akunike ukuze ukudlulisele kwabahluphekayo. Uma ekunika wena unotho, akakunikeli ukuthi ukugcine, ukunikela ukuthi ukudlulise komunye umuntu. Ngihlale ngisho ngithi isicebi siyasha esihogweni namhlanje ngoba asimnakanga uLazaro. Sanikezwe i-assignment, nakalala nangu uLazaro esangweni lakho, uneyilonda unakho konke. Azange amnaka, wayevela ayidlulele. Ngabe ehamba ngani? Kube kunamhlanje abezithi uhamba nemoto enegama elikhulu, amthele nangentuli. Manje ngaleso sikhathi-ke zazingekho imoto, mhlawumbe ehamba ngekamela noma ehamba ngehhashi, angazi. Kodwa nje wayevela ayidlulele nje. Kuthi uLazaro efisa ukusuthiswa ngemvuthuluko wetafuleni. Ekusuke sokunzima uma usuthanda ukudla ama-leftovers. Khona laba bayadla emgqonyeni. Ayimnandi leyo nto, angazi noma ukuyimajineni. Umbongo uNkulunkulu ukuthi wena awudle emgqonyeni. Wena ulala udlile, noma ungasebenzi, kodwa awukusweli ukudla. Noma ungasebenzi, uthuma abantu uNkulunkulu bakulethele igrosa. Kakhulu kangakanani abahamba bayodla emgqonyeni. Ukudla sekunoshevu, ukudla sekonakele, ukudla okuney'mpethu. Nkosi yami, kwaze kwabuhlungu le nto engiyikhulumayo, kodwa iyiqiniso. Wena awudli ukudla okuney'mpethu, awudle emgqonyeni, kodwa uyahluleka ukumbonga uNkulunkulu, uyahluleka ukumnika udumo. Kunalokhu uyakuchitha ukudla, niyakushiya nihambe nikuchithe. Engabe niyahamba niyaphanisa ngakho. Manikwazi ukubaqoqa nibaqoqe, badle. Licacile izwi lenkosi, lithi uma ufuna umvuzo, yenza idili, ungabizi abantu abazobuye bakwenanele, bakubize nawe. Biza abahluphekayo, biza abampofu, badle basuthe. uNkulunkulu uzokubusisa. Thina usibusisa ngento esiyenzayo every year. Wayibeka enhliziyweni yami siyayenza. Njalo ngoDisemba uma uqala sibiza ogogo abangezuba nawo ukhisimusi, hhayi bebandla kuphela. Bonke ogogo endaweni esigodini beze. Lokho okuncane uNkulunkulu asinike khona sibaphekele. Masikwazi ukuthenga ikhekhe esi-order ikhekhe, bese kuba nezwi uqala badliswe emphefumulweni, bese bethola ukudla bahambe bayophumula. Isibusiso siqhamuka ezintweni ezifana nalezo, mntwana kaNkulunkulu. Udinga ukuqiniswa-ke, uthi uvesi 11, niqiniswe nokuqiniswa. Niqiniswe. Zizokuqinisa lezi zinto. Ukwenza izwi uzoqiniswa. Size sifike la kulokhu besikhuluma ngeNkosi uJesu ukuthi yaqiniswa iseGetsemane. Yaqiniswa. Yaqiniswa ngoba isiphelelwa amandla.
uNkulunkulu uyasibona, uyakubona usuphelelwa amandla, uyakubona usemkhosini usuphelelwa amandla, athumele amandla akhe akuqinise. Uyakubona esimweni okusona, ehle, wabona isimo abaseGibhithe ababekuso. Watshela uMose wathi, Mose, ngikuzwile ukukhala kwabantu bami. Mose, ngibonile ukuhlushwa kwabo behlushwa abaseGibhithe. Ngehlile ukuba ngibophule. Uyehla futhi. Just because of his name, ngenxa yegama lakhe esibizwa ngalo, uyehla. Kodwa-ke wena ufuna ukubizwa ngalo kodwa usamsheba, umhlanganisa nezinye izinto, ngeke ehle. Ngoma isiza wena, usiza nalezi zinto ongafanele ayisize. Uma esiza wena, usiza nalaba bantu. Enye into eningayicabangi leyo bazalwane, kulula nje ukuthi cela sikhulekele ingane yami ngokuthi nokuthi nokuthi ibidla ama-drugs. uNkulunkulu azoyisiza ukuze iqhubeke idla ama-drugs? Cha, khuleko kwakho awusebenzi. Khulekela ukuthi isindiswe, hhayi ukhulekela ukuthi iyeke ukudla ama-drugs. Ngoba izoyayeka ingasindisiwe ibisiyontshontshwa, noma izoyayeka ingasindisiwe ikhathaze abantu besifazane uma kuwumfana, okuyintombazane ikhathaze abantu besilisa. Uyabona lo, asikhulekele ukuthi abantu basindiswe, bakhule ekumazini, bafinyelele ekulazini iqiniso. Asikhulekele leyo nto. Siyeke ukukhulekela impumelelo yabantu abangcolile. Yebo, iy'ngane zethu azingcolile kuthina, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi zingcolile. So uma zingcolile asiyeke ukukhulekela impumelelo yazo ngoba izobabikho. Asikhulekele ukusindiswa kwabo ukuze uNkulunkulu abaphumelelise. Ingakho ngihlale ngibuza, noma uthi asikhulekele lo mntwana wakho, uyamthandaza nje uRoma 10:9. Usindisiwe nje, ubhukhile nje ukuthi avume izono. Ngicabanga ukuthi iy'ngane ayinazona. Awuboni ngani ngawe ngesikhathi una-4 years, owuthunywa ungafuni, osufunda ukudikila, ufunda ukuphika into oyenzile, wathi uma uthi 5, 6, 7, waqala wadlala umacashelana nabafana noma namantombazane. Nale yakho idlulile lapho. Ngicabanga ukuthi ayidlulanga, idlule ngoba uza mina engilungisisayo, engivumisayo izono. Ney'ngane ey'ncane ziyakhuluma nami o-8, 9, 10. Umangale bethulula inhliziyo yabo ukuthi hey, yazi abazali bahlezi abazi ukuthi konakele la ekhaya. Babona ingelosi nje encane, konakele ey'nganeni zethu. Yeka-ke ukuprotect ingane yakho uma ngithi ingane yakho ayisindiswe. Ungayiprotect ngoba kahle kahle kusuke kungasho mina. Ngesikhathi wena ufuna ukusiza, ubuza into, ngiyathandaza, Nkosi ngithini kulo? Lokho engikutshela kona okwazi akusuki kimi. Khona abantu abazothola amacala okungangilaleli, kanti akukhona abalaleli mina, abalaleli lo mgibelo. Ngigitshelwe bafowethu, nina enisanda ukungena kade ngagcina ukusho loo nto, anazi, ngigitshelwe, ngiyimbongolo egitshelwe. uJesu eyongena eJerusalema, wathuma abafundi wathi hambani nilande ithole le mbongolo, nizolifica liboshiwe, nilithukulule. Uma benibuza baninile nithi iNkosi iyalidinga. Lathi malifika ithole le mbongolo, abantu ababekhona balembathisa izingubo, abantu bekhona bazindlala phansi lalizohamba khona, uJesu wangena ehamba ngale eJerusalema, badlala namasundu. Babengandlaleli imbongolo, no, babendlalela ukugibela imbongolo, kodwa kuzonyathela imbongolo ngoba yena wayehlezi phezu kwembongolo. So ngamanye amagama-ke, uma uzwa bencoma bethi ubaba uNsebande this, ubaba uNsebande that, abancomi yena, bancoma umgibele. Kuphela ukuthi ubaba uNsebande uyena ohamba odakeni, ohamba enyathela, lo ongibele animboni. Hhayi animboni. Ngiyimbongolo-ke mina egitshelwe iNkosi uJesu, hhayi ngigitshelwe bafowethu. Ngiyabonga, ngiyathobeka ngokugitshelwa kwami. Ngakho wena into engicela kuwe, kuthathe engikushoyo. Ngiyacela nje, ukuthathe engikushoyo. Kungenzeka kuyona into oyijwayele, kodwa ithathe ngoba iphumi kumina. Izokusiza. Angithi wena ufuna ukusizakala? Hey, ngicabanga uNahamani wayenochoko. Wathi uma efika phambi komprofethi, umprofethi aphuma ngisho endlini, wathi mtsheleni ahamba ayogeza kasikhombisa eJordani.
wacasuka uNahamani wathi ayikho imfula ngakithi. Bengeke aphuma ngibona, kanti uphakeme phela, uyazi futhi uphethe imali, uphethe igolide. Bengeke aphuma akhulume nami, uyathumela uthi angiyogeza. Mningi nje imfula yangakithi. Zathi Nceko, awu kodwa ubungemlalele nje ukwenze. Akakufunanga mali, akakufunanga, uthi nje hamba uyoyicwila. Awuyokwenze bamncenga, wahamba wayoyicwila. Uthe uqeda okwesikhombisa, uthi isikhombisa sifana nesengane encane. Ukulalela. Khona abantu abanenkani ekhaya abafuni ukulalela. Abafuni ukulalela. Uzoqiniswa kanjani? Lithi leli izwi uvesi 11, liqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe. Asizuqiniswa ngokwenyanga, asizuqiniswa ngokwezangoma, kodwa ngokwamandla enkazimulo kaNkulunkulu. Ngamanye amagama siqiniswa ngoMoya oNgcwele, siqiniswa ngamandla, siyembathiswa. Awuthandi ukwembathiswa wena? Iba ngcwele njengokuba yena engcwele, ngoba ngeke ngibathise ungcolile, ngeke ngibathise unemizindla emibi, ngeke ngibathise unemicabango emibi, ngeke ngibathise uney'nkanuko, ngeke ngibathise ungekho ngcwele, ngoba amandla afuna ukungibathisa wona ngcwele, bese uyaqiniswa nokuqiniswa. Asibambe la. Niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe. Uvesi 11a mase wahlukanisa kanjalo. Ngiyacela sigoqe sithandaze, simbonge uNkulunkulu wethu, sisazolenza izwi, uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngalesi sikhathi. Siyakubonga Nkosi ngalolu suku. Siyakubonga Nkosi ngale nkonzo. Siyakubonga ngezinto ezinhle osenzela zona. Udumo lonke silinikeza wena, busisa yilona loyo olalele ku-WhatsApp nobukayo ku-YouTube. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Noma uzoyibuka kuyiphi-ke i-channel ekubukwa kuyona, sikunikeza udumo, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, simnikeza udumo. Baba uNsibande uyavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi.